Maskandi bengayitshenje ukuthi ngizoba umuntu owenza umaskandi yabo but ekuhambeni kwesikhathi yabo the time ngiyenza le mculo yami hip hop abantu bebeyijabulela because bisi group group ekuthiwa 3 cousin so njengoba siye group 3 cousin nje be group of 3 mina uNtando kuzokusiphiwe osewumpira Mnyando manje nomunye ke nje cousin wethu umsizi was nonezo Zulumende so nje basasi 3 cousin sikhiphile ingoma ziningi nje oMazulu Panoyi Nyanyani Khala Ngizithulisa kuningi nje kuningi so sisipanile zizama as underground artist sokunzima ke nje ngisipusha but ngize ngene kumaskandi ungena kumaskandi bebe like abantu no you know what mina ngiyakuthanda ulapha esigingini because bengicula hip hop but at the other side bangibone ngithi lo muntu futhi udlala nesigingi futhi again yabo why ngosha umaskandi because mina I'm surrounded by abantu abaningi abalali umaskandi ekhaya siphila umaskandi into eningi izinto ya bayadlala leyo mculo lo but nje isikhathi esiningi yabo maskandi so they like mfethu why mfethu udlala ngethubeli nje na because isiginci uyadlala then why ke yabo wena ungangeni wile nto yakini nawe usha umculo lo usha ubaba wakho and I was like no kambe ngesikhathi no I was like no angizame lento le ngishaye ngibone ukuthi ngibuya nani so nje kanika isikhathi uthi okay manje ngigxile esigingcini ke manje uthi ngifocus la ngidla esigingcini manje funda isigingci ngiyazama ukucompose ingoma zamaskandi akuhlangana lutho but yebe ngizama because phela from hip hop to maskandi inungakazi uzitshena ukuthi uyoba umuntu ocula maskandi kube enye ezinye izinto ezinginika inkinga because mina angiyena umuntu wamaskandi bengumuntu we hip hop but ekuzamekile nje because khambile ngazama ukukhipha ingoma ethi Inkomedla yodwa ngiyababonga labantu bangithanda manginemali uma ngingenamali Inkomedla yodwa then leyo ngoma it was like kakuyinto nje ngisho ukuthi like ngiyababonga labantu bangithanda manginemali and kwangekho okunye futhi ngikusho kwakuphela nje lapho ukuthi ngiyababonga labantu bangithanda manginemali no I was like no yazi noma uthi ngijulele ngempela bo ngizame ngibone ukuthi ngiphuma nani nayo yeah so Inkomedla yodwa we iyona ngoma nje engaqala nami ukuzibona no yazi ngiyacula umaskandi ngiyacula umaskandi ngishaya ingoma right sengisho umaskandi fine sephethe uthi no athi sila maskandi mina manje sho maskandi I'm not like uthi mhlambe lo omunye umculo because like hip hop and trap afro pop konke nje I'm not saying mhlambe angisabuyenzi but la engazitshena ukuthi ngifocus khona manje ingapha
Yes.